Ngiyanibingelela ke bantu bakithi. Mina igama ngumfene eGugu ngumthelezi Sipho. Ngakhile esikhawini. Ngokwesiphiwo sami enganikezwa sona. Mina ngiqale ngawumuntu wayethanda kakhulu ibhola, ewumuntu ophumelelayo ngebhola, kodwa ngaba nenkinga yokuthi ngathi ngisuka ngafinyela imisipha ngakwazi ukuhamba. Kwangiphoqa ukuthi ngiyokuhanjiswa kumuntu, kwathi uma kufika umuntu bathola ukuthi umuntu okufanele ayovuma idlozi. Kwangiphoqa ukuthi ngithathe lesi sipho ke engiyisona njengoba ngisebenza ngabantu. Ngasuka ngigoqene imilenze ngahanjiswa kumuntu, uthe efika lo muntu wangichazela ukuthi hayi wena fanele uvuma abadala, unabadala, kodwa laba abadala bayinkinga ngoba umuntu ongena kuwe kufanele uhambe uye emanzini uyolanda isilwane samanzi, inkomo yamanzi, ngoba naye lo muntu ongena kuwe wenza njalo. Ngakho ke hamba uyolanda inkomo yamanzi ubusuyabuya usokwethwasa, usuyaphila manje. Nempela ngahamba sengihambela, ngempela ngaya emanzini, ngafika emanzini ngahlala phezu komfula ngihamba nayo gobela wami. Ngangena sengena ngedwa bona. Sengene phakathi angibonanga lutho, akukho engakuchaza ukuthi ngakubona. Ngabona mina ngokwase ngiphumile sengisesibayeni ekhaya. Ingigigile inhlwathi yamanzi. Lapho engadla khona ikhanda layo yayiqaqa ke yalala phansi. Emveni kwalokho sengidlile ikhanda yahlinzwa, isikhumba sasala ekhaya. Mina ngangiphuma ngibuyela ngiyokwethwasa, basala bebulala inkabi ke ekhaya esibayeni. Bathi uma ngihlola ngiyohlola ngamanzi ngoba ngisebenza ngengilozi yamanzi, ngwabangisa emanzini emfuleni. Ngale nkathi ngingena emanzini ke akukho engabe ngisakubona lapho. Ngabona ngoba sengiphumile khona. Ngitholakala esikhawini emva kwase college ku Ward 15.